wenza adume ngazo ukuthi amsanqa bavele wovulela wonke lonke lenezoyibi kalokuqala kwentandokazi yohlelo ekhaya Jikelele. Seyithelekile ke lezo inqazi zeintokazi ezizokwethulela konke okudingayo sikuphathele udaba likaMeyi wayisimo sezulu kanye ke nama trends sinje ke sigaxa after sigaxa. Nabantu bayakhuluma bebexoxa izolo bethi mina ngazi noxolo ongaxoli. Omunye wathi na wazi noma sonto ongasonti kodwa mina ngazi uthembe ongathembekile kanye nokuthula othanda impi. Wena Kholosa wazibani? Ukholosa ongakholwa. Yona ewe ukholosa ongakholwa ukholosa uqondayo. Yes. Mukelo omhle mntana omhle lichili kwijo masportise sikubulise ngalentsasa yangolwesibini choose a day. Apho ke ukhoyo vuka uthi nqanqa kumba zamehlo kumabona kude wakho ukuze kaloku ungalindi ubaliswele ngoba kaloku kuthiwa imbila yaswela umsila ngokuyalezela. Si ekhaya Jikelele ke siniphathela indaba ngobunjalo bazo ngoko ke zikhongozele ngelixa ke sizithula kaloku ziyaphuphuma mbukeli. Eminye ke yemibe tshotshe entla ngumba wamalungelo okusasaza indebe yehlabathi yombhoxo ityala likanandipha makudumana elokubulawa kukameyiwa. Maningabhodise mehlo kuba kaloku amade ngawetyala masizitshaye iziqhuma. And your worship, you choose not to open a criminal case against this person. Inkantolo yemantshi yaseBloemfontein izosikhipha ngomsombuluko ozayo isinqumo esicelweni sebail sikadokotela uNandipha Makudumana. We are confident that weapons were loaded onto that vessel, and I would bet my life on the accuracy of that assertion. Amaqela ezopolitiki eParlamente abetha-bethana izimvo malunga nesiphumo sophando kwizityholo eziphathelene inqanawe yaseRussia iLady R. Umqeqeshi wabafana bafana Hugo Broos usephoqeke ukuba enze inguquko ezisikhombisa eqenjini lakhe elizobhekana neNamibia kanye neDemocratic Republic of Congo emidlalweni yobungane kuleli sonto. Lochani, good day. Nilochiswa ngubongi ngwakwamthweni. Ngithi kini ke babukeli ekhaya, bukelani ekhaya Jikelele. Qobe ngamalanga kube ngumvulo, bekube ngulesihlanu. Baniphathele zemidlalo, baniphathele indaba, baniphathele nomgosi imbala. Ngaphundwa, bukela. Umbuso ubuze ukuthi kungani udokotela uNandipha Makudumana engazange amvulela amacala okuthumba uThabo Bester uma ngabe kuliqiniso ukuthi ngempela waphoqa ukuthi angene emotweni eyasetshenziswa ngesikhathi beqa kuleli. Abameli bakhe ke bathi kwakukuye ukuthi alivule icala noma cha kulindeleke ukuthi ke isinqumo ngaleli cala sikhishwe ngomsombuluko ozayo. Inkantolo yemantshi yaseBloemfontein ichithe usuku lonke ilalele izethulo malungana nesicelo sebail sikadokotela Nandipha Makudumana. Phakathi kwezinto ezibese eqhulwini namhlanje udaba lwamacala bekwewona njengoba ngesonto eledlule wahambisa izethulo zokuthi abashushisi bayawanonga lamacala ngoba befuna uqinisekisa ukuthi ugcina ethweswa amacala asesigabeni sesihlanu. The fact of the matter is, I concede there could have been, when one looks at the definition and what the crime is, accused number 4 is included. And what is the gratification in that respect? 2.5 million rand, whereby 40,000 rands was paid. Ummeli kaMakudumana umile kwelokuthi wayeseTanzania ngempoqo futhi uma engasanikezwe ibail angeke aliflathele leli njengoba kukuningi ongamlahlekela. Kepha ke umbuso uyakuphikisa lokhu. The state is opposing. The state is saying I have a strong case. And the state has presented a whole range of allegations, some of which Your Worship cast doubt, or rather they are untruthful. Umshushisi wombuso ubesebuza ukuthi kungani uMakudumana engazange avule icala lokuthunjwa uma kuukuthi ngempela uThabo Bester wamphoqa ukuthi aye naye eTanzania. He takes her away from her siblings. Because in her affidavit she says she still have parents and she still have siblings. And Your Worship, you choose
not to open a criminal case against this person. uMagudumana uchithe usuku lakhe lokuzalwa esenkantolo njengoba behlanganisa iminyaka engama-35 namhlanje kanti kulindeleke ukuthi isinqumo ngaleli cala sikhishwe ngomsombuluko ozayo. Kubizwe amangqina amatsha kwinkundla ephakamileyo yasePitoli kwityala lokubulawa kukaSenzo Meyiwa. Umbu wafunyanwa kumrhanelo wesithathu kuyabonakala ukuba wabiwa ngethuba kuphangwa imoto ethutha imali ngonyaka ka-2013. Umbuso ke ubize ufakazi omusha uPeter Smart osebenza SPV nothule ubufakazi bokuthi isibhamu okusolakala ukuthi sathola kumsola wesithathu ngo-2015 kwakuyisibhamu esebiwa ngesikhathi kudunwa imoto ethwala imali ngo-2013. The specific firearm related to what we've mentioned now and the license was stolen during a cash in transit robbery. It was stolen in 2013 in Rabi Ridge in the month of May 2013 in which it was reported to the police. Ibuzwa ukuthi sikhona yini isinyathelo asithatha ngokubika kwesibhamu uphendule kanje. The steps was taken in terms of we've had our investigation officers working close hand in hand with the police. The documentation was completed and the docket was opened. Umbuso ke uphinde wabiza omunye ufakazi uRobert Lionel Zwane wasePambridge eGruleni ongumelaphi indabuko notshele inkantolo ukuthi kwafika besilisa abathathu kuye bezofuna amakhambi esintu ukuzihlambulula ukuthi babe nenhlanhla. Usibili ngambona ngalelo langa efike ngaleli wabuya kimi sebuya nenkinga yokuthi kunenkinga ebavele abebe ufuna khona lelo dona. Phela ukuqala ukubonana nabo mina ngiqale emzukwana bezocela izinto zami zenhlahla yomsebenzi. Uthi babuya ke bamtshela ukuthi lapho kade beyofuna khona umsebenzi sekulimele umuntu. Mina ke ngikhipha lento yokugeza ukuthi umuntu uma edibane nethunze iminyama uyahlanga mina ngibanike mhlawumbe kwaphela. Icala liyaqhubeka kusasa. In terms of that license, Amaqembu ezombusazwe eParliamente anembono yahlukene mayelana nomphumelo wophenyo lweyinsolo eyithinta umkhumbi waseRussia iLady R. Welcome the report by independent panel that there was no evidence whatsoever that Lady R ship was loaded with weapons that were sent to Russia by our government. We saw the leader of the opposition party acting very irresponsible, misrepresenting facts, working with the media to dent the image and the integrity of our country. We knew all the time that no complete manufactured weapons were loaded. That still do not denounce that nothing else were loaded. The truth is that at about 3 o'clock on Friday morning, the crane was still busy loading stuff under spotlights onto the vessel. Announcement by President Ramaphosa to the country last night, particularly on the Lady R matter, leaves more questions than answers. Somebody is being economical with the truth here. Either those that provided the information to President Ramaphosa or Honorable Murray, who received information from people who had alleged that some goods were loaded onto the ship. The problem is that the president declared that the panel gave reasons why the Lady R did not dock in daylight but at night, but is not going to reveal the reasons for that. Why not? And that creates suspicion and creates more questions. Undunankulu waseGauteng uPanyaza Lesufi usesungule ikhomishana ezophenya ngomlilo oqubuke esakhiweni saseGoli ngesonto ledlule nalapho kushone khona abantu abangama-77. Abantu abangaphezulu kwama-60 abalimele kanzima kanti abanye basale dengwane ngesikhathi kuqubuka umlilo kulesi sakhiwo. Usihlalo lekhomishana kuzoba ke yijaji eselathatha umhlalaphansi umehluleli uSisi Khampempe esizwa ke uadvocate Thulani Makhubela kanye novuyelwa Matilda Mabhena. uKhampempe usanda kuthatha umhlalaphansi njengejaji lenkantolo yomthethosisekelo kanti ke usesebenza njengesikhulu sesikhungo semfundo ephakeme sasePitoli. Ikhomishana izophenya ngokushaqwa kwezakhiwo eGoli kanye nangembangela yalomlilo nanokuthi ngubani okumele athathelwe inyathelo ngalesi sibhicongo.
Isikhulu sophiko lwama-Hawks uLieutenant General Godfrey Lebeya uthi benza ngakho konke okusemandleni ukulwisana nobugebengu ukusho lokhu ngesikhathi enesithangami nabeindaba ethula inombolo zabantu asebeboshiwe esigamini sokuqala salonyaka. Ngempela sonto amaphoyisa aphazamise itulo lokuduna imoto ethwala imali adubula bulala abasolwa abayishumi nesishagalolunye kulimale ilungu lama-Hawks elilodwa kulesigameko. Firstly, we wish him speedy recovery. He is still receiving medical attention, so obviously we will not be unpacking how he is doing, but he is receiving medical attention, and we expect that he will be recovering under the good hands of those medical practitioners. Oyinhloko yophiko lama-Hawks ukhulume ngamacala amaningi kanye nesibalo sasebeboshiwe selokhu kuqalela unyaka iningi labo liyamaniswa nesigameko zokuduna izimoto ezithwala imali. Cash in transit highs continue to be a thorn in the economy of the country, and the DPCI, in collaboration with private organizations such as SITASA, continue to strengthen the fight against these crimes. For this reporting period, a total of 27 suspects were arrested and 6 convictions were secured, which will share a sentence of 121 years imprisonment. Bangamashumi amane nesishagalombili abasolwa ababoshwe ngecala lokushushumbisa izidakamizwa abavela eGauteng, eNorthwest kanye naseWestern Cape, kanti ukubulawa kwamaphoyisa kuseyinselele enkulu kuleli. Luvalwe luphansi uhwebo lwerandi emakethe izolo ntambama. Irandi libiza u19.4 edoleni lasemelika libo u24.3 kupondo kanti lingu20.54 ku-euro. Ipula laseBotswana libiza u1.38. IJSE ivale inkomba yezabelo yenyukile. Igolide libiza $1,937 i-ounce, iplatinum libiza $949 i-ounce, uwele ngohliziyo ubiza $90.23 umphongolo. Mbukeli okwamanje ke sithi nje ke qhu ngapha ngaseyitelo sithi ukukhokha nje ikweletu kancane kodwa siyabuya ke emva komzuzwane ungalingi unyakaze sisasekhona. Siphinde sikwamukele mbukeli Ekhaya Jikelele. Sibonga kakhulu ukuthi usahlezi kanye nathi kanti ke njengamanje ake sibheke Iindaba zezemidlalo. Umqeqeshi weBafana Bafana uphoqeke ukuthi enze inguquko eqenjini elizobhekana neNamibia kanye neDRC emidlalweni yobungani kuleli sonto. uPule Mudi weKaizer Chiefs uyena kuphela ke umdlali obiziwe ngenxa phela yokulimala kaThembazwane. Umqeqeshi weBafana Bafana wenza izinguquko eqenjini laguqisa iMorocco emidlalweni wokuhlungela iAfcon ngoNhlangulana. Kodwa kuletha ithemba elikhulu ukuthi abadlali abazinze emazweni angaphandle uLyle Foster kanye noPercy Tau sebefikile. But that means that you have to change the team on 7 places if you compare that with the selection of Morocco 3 months ago. And I hoped to have, maybe with a few changes, to have the same selection that played against Morocco. If you compare that with 2 years ago, I have many good strikers for the moment. You name Lepasa, you name Foster, Mailula, but okay, it's a little bit difficult for him now because, it will be difficult for him because I looked at the squad of Toronto. Insigne is there. Kerr is a international player, and then another one, I don't remember his name, an Italian too, who is Italian international. So it will be very tough for him there. But okay, we will see what happens with him, and I hope that he can play as soon as possible. Umdlali wasemuva nophinda abiphini lika captain uSiyanda Xulu uthi uyakujabulela ukuphinda adlalela iqembu lesizwe. If you had to ask me a month ago what was my plan,
according to my career, I would have just told you otherwise about coming back home. But I think they just came at the right time, and the project that they had for me, it was something that made sense for me at this age and time. So that is why I decided to come back home. Leli qembu lizothulana phezulu neNamibia ngolesithathu emva kwalokho libhekene neDRC ngomgqibelo enkundleni yase-Orlando Soweto. Kusenjalo ke uma ngabe sibheka esematheni esigabeni esiphezulu sebhola elikhokhelayo kuleli owabe ngumgadli weKaizer Chiefs kanye neRoyal AM uSamir Nukovic odabuka eSerbia useyingxenye ke yeqembu iTS Galaxy. uNukovic uzoyibamba kuleli qembu kuze kube unhlaba ngonyaka ozayo u2024. Phezulu kwalokho ke unegunya lokungena ezingxoxweni zokwelula isivumelwano sakhe ngonyaka okanye isizini eyodwa. Ibhodi yosasazo ye-SABC zakuhlangana namhlanje uxoxa ngomcimbi wamalungelo osasazo lwendebe ehlabathi yombhoxo phakathi komsasazi woluntu kunye nonamalungelo i-multi choice. Okuzawuthi kangoku lamaqela amabini asilele ukuvumelana ngemigaqo. I-multi choice engeyona inamalungelo kuyo yonke imidlalo yetumente eMzantsi Afrika kuxelwa ukuba ifuna malunga nezigidi ezingama-37 eerandi ukuze inike imvume kuyo yonke imidlalo ye-Springboks kwi-SABC. Amabhokobhoko angadlala imidlalo esixhenxe ukuba afikelele kumdlalo wamagqibela kankqoyi, nto leyo ethetha ukuba umdlalo ngamnye ungatyabula i-SABC imali engaphaya kwezigidi ezintlanu zeerandi. Umphathisi wezemidlalo uZizikodwa ubongeze i-SABC ukuba ifumane isisombululo kulomba ukuze lijelo losasazo likawonke-wonke likwazi ukuzalekisa isigunyaziso salo sokudlala imidlalo esemdleni woluntu. iSuperSport nababhalisi abamalunga nesigidi esinye nesithandathu kuphela se-DStv Premium Package ezakubonisa umbhoxo ngelixa ke i-SABC izawukwazi ukufikelela kwishumi lezigidi zababukeli. Asiphinde sithiqu eyitolo siyabuya mbukeli emva komzuzwana. Siphinde esikwamukele embukeli wekhaya Jikelele sibonga kakhulu ngokuthi sahlanganyele kanye nathi kanti ke mangabe siqhubeka phambili nezindaba zethu uEmerson Mnangagwa usegcotshiwe njengomengameli waseZimbabwe ihlandla lesibili. Lokhu ke mbukeli kuza nje umholi weqembu eliphikisayo kuleli yazwe iCitizens Coalition for Change Nelson Chamisa uyichithile imiphumela yokhetho likazwelonke kuleli izwe elumakhelwane. Njengamanje ke sixhumana noDokotela uVusi Sibanda ngomhlaziyi wezombusazwe ukubheka njeke kabanzi lolu daba. Dokotela Sibanda sikubingelele sikwamukele ekhaya Jikelele ngibonga ukuthi unathi namhlanje. Ngiyabingelela mina kubalaleli ngibonga ukuthi ngibe khona lapha ehlelweni. Njengoba uMnangagwa esegcotshiwe ke ngokusemthethweni njengomengameli waseZimbabwe okuyihlandla lakhe lesibili, lithini record lakhe lokuhlinzeka umphakathi ngezidingo nqangi? Cha nje into esingayazi ngeyokuthi esiyaziyo njalo kufanele ukuthi sizwisise ngeyokuthi umnumzana uMnangagwa siyazi ukuthi uma kusiya nje ngendlela aphatha ngayo abantu nokuhola leli yazwe uwehlulekile kakhulu ngoba abantu bayabamjabulela lapho ethatha umbuso ngendlela engekho emthethweni ngo2017 ngoba bethemba ukuthi ezomnotho nezepolitiki uzoguquka kuleli yazwe, kodwa sibonile ukuthi cha akunjalo. Kanti nalo njengoba nje eqeda ukugcotshwa siyazi ukuthi mina lolu khetho lolu agcotshwe usuka kulona siyazi ukuthi ukhwabanisile ukuze anqobe. Kanti njengoba nisakhumbula besasishilo nje phambili ukuthi ayikho nje into ezokwenza ngaphandle ukuthi uMnangagwa uzophuma enqobile, kodwa kungasi ukuthi unqobile ngempela kodwa nje ukuthi uzobe ekhwabanisile ngoba enganelisi phela ukuthi aphume embusweni njengoba wawuthatha ngendlela engafanele. Kanti njalo ngeke asize abantu baseZimbabwe ngokuba khona kwakhe. Siyakubona nokuthi nakho kube nomongameli nje abathathu kuphela kanti abantu abaningi abazange baye khona lapha ya. Usakhuluma ngabo ke abantu abangazange baye khona lapha yangesikhathi egcotshwa. Ngibonile ngaqaphela laphana ukuthi ube khona lowo onkosikazi walowo wayengumengameli uRobert Mugabe, uGrace Mugabe ube khona lapha yana. Kungenze ngacabanga ukuthi kusho ukuthi ubudlelwano sebaba ngcono phakathi kwalabo ababili. Cha nje indlela esiyazi ukuthi uMnangagwa indlela asebenza ngayo usebenzisana uphilisa abantu kabuhlungu ukuthi lo owayesengunkosikazi ka mongameli Mugabe siyazi ukuthi umzisa imbuya ngothi ngoba
uyobaqhubeka wabathathela namaplazi la ababe nawo kusho ukuthi uyamtshela njalo ukuthi hayi mawufuna ukuthi impilo yakho ibe kahle kuzofuneka ukuthi ungeseke uhambisane nami ngoba makungenjalo uzokuthathela yonke sikuphuce yonke into nje oba nayo usale ungasenalutho siyazi ukuthi uyasabisana njalo usebenza ngendlela emhlungu kakhulu umnangakho. Manje iqembu eliphikisayo ke i-CCC lisole iqembu elibusayo kuyiZANU-PF ngokukhwabanisa umphumela wokhetho. Lokho ke kusho ukuthi kuthini ke ngalabo abavotele leli qembu? Khona kubhlungu kakhulu kulabo abavotele iqembu kodwa uma ukhumbula nxoso ke sayikhuluma le ndaba ukuthi i-CCC ngathi ayinalo ikhono elokuvikela amavoti abantu ngoba siyazi ngempela ukuthi ukusukisela mhlawumbe nango 2018 kuse MDCA ukuthi uZANU-PF akanqobanga kanti lokhu kuyadumaza kakhulu ebantwini abayivotele i-CCC ikakhulukazi uma bebona ukuthi ayikho into enziwa i-CCC ukuthi baqinisekise ukuthi ivoti labantu alikhwatshaniswanga njengalendlela esibona kwenzakele kusho khona ukuthi mase sibhekile kusobala ukuthi i-CCC ngathi ifike nje kwangingeja ayisenalo lemicebo kodwa nje bayayihlalela lapha ya kanti abantu abaningi bayayeseka kodwa laba bantu ke kusho ukuthi amathemba bashabalele. Mhlawumbe Dr Sibanda uma uthi abantu mhlawumbe ke badangele ngenxa yokuthi i-CCC yenze ngalendlela yenze ngayo mhlawumbe ubona ukuthi Nelson Chamisa ikuphi mhlawumbe bekufanele kuthakwenze ukuze abalandeli bakhe ke babe nethemba kuye after ama elections ukuthi mhlawumbe iziphi inyathelo okumele ayithathe uma ngabe kholwa ukuthi cha ukhetho bekungesilo olungileyo. Okuqala nje bekungafanele ukuthi angene kulolu yakhetho le ezihambisana nezokhetho esithi ngama inguquko ezokhetho zingazange zibe khona ngoba uma kade engena nje enkundleni yalolu khetho kodwa esazi ukuthi imigomo nemithetho yakhona ayikho mihle kusho ukuthi ubekulungele ukuthi abekwazi ukuthi lemphumela mayingalunganga ayikho into azoyenza kumbe ikhonto azenza kodwa ke njengoba sibona sizwile ukuthi mhlawumbe ke basazobhalela futhi isadiki ake sithembe ukuthi lo ongumongameli waseZambia kanye nalo waseNamibia mhlawumbe sebengathi ukuhlala banibhekisise lolu daba baphikisane nalokho okwenzakele lapha kwaseZimbabwe ngoba siyazi ukuthi umbiko owabe SADC uye washo ukuthi cha lolu khetho lweZimbabwe aluhambanga ngendlela efanele mhlawumbe kokuqala nqa kwelase-Afrika sesingabona phela iSADC iphakama iphikisana uma nje mhlawumbe yena uNelson angasebenza ngokuyikhandla ukuthi akhulumisane nawo lamaqembu athi iSADC EU kanye neAU ukuthi njengoba ukhetho luyelawela ezansi kakhulu kwezinga leli obekufanele ukuthi lube kulona akube khona okuthile okungenziyo mhlawumbe ke usenayo indlela uma engenza kanjalo. Ingabe khona indlela mhlawumbe engasetshenziswa ke ukuthi kuguqulwe ke imiphumela yokhetho njengoba sazi phela ukuthi useze wagcotshwa ke umengameli umnangakho. Hayi ukuthi kube khona indlela kasiboni kakhulukazi njengoba sokuye izinkantolo azithembakalanga kuleli yazwe ngoba zonke zisebenzela umnangakho kanti ke siyazi ukuthi nokuqhubeka nokugcotshwa ubekhomba lokhu ukuthi akagqize kuqhakala ndaba nje ukuthi abantu bacabangani yena uyayifaka aqhubeke ayiphilele so ngakho ukuthi sibone ukuthi ngaba khona indlela yokuguqula lolu lemphumela angiboni ukuthi kungenzeka lokho. Dr Sibanda abanye abahlaziyi bezombusazwe ke bathi iningizimu Afrika bekufanele ukuthi icophelele ngaphambi kokwamukela umphumela wokhetho lwaseZimbabwe uthini umbono wakho kulolu daba? Iningizimu Afrika idumaze kakhulu ngendlela eyiphathe ngayo kulolu khetho kakhulukazi sibhekane nokuthi inabantu aba-178,000 abanezingane mhlawumbe nabantu abaphila nabo la eSouth Africa abafuna ukuthi baphelise ama-permit wabo ama-ZDP asebelokhu baphila la eSouth Africa beyiphilela kanti laba bantu bayizalwane zaseZimbabwe kube sokusiba khona cishe nabanye abaningi kakhulu abangenawo amaphepha abakhona la ukuthi iningizimu Afrika siyithole isekana nomnangagwa oyisona sizathu esokuthi abantu babaleke kuleli yazwe kusho ukuthi lokhu ngempela ikubukela phansi abantu base South Africa abakhalaza ukuthi imisebenzi ayikho abakhalaza ukuthi abantu bokuza baningi la ekhaya kanti ke abantu akubonakala bebaningi kakhulu ngabaseZimbabwe kodwa iningizimu South Africa ibisihambe yoseka lolu khetho iphinde ihambe kule ndawo cha lokho akuyona into enhle ngempela. Uma ngabe kume kanjena Dr Vusi izakhamuzi zaseZimbabwe amathembazo akuphi njengamanje?
ashabalele impela amathemba abantu baseZimbabwe ngoba bayazi ukuthi okweminyaka emihlanu elandelayo futhi bazobezifake phansi kwakhe lo Mnangagwa kanti ke bayazi njalo ukuthi uma ephuma nje kusho ukuthi naye lo uTshiwe ngobe lisekeli lika mongameli mhlawumbe uzobelindele ukuthi angene okusho khona ukuthi nalaba kade beyitshela ukuthi hayi mhlawumbe uma ama permit ephela abangaphandle kwelizwe mhlawumbe sebengaya ekhaya ukuthi baqala phansi manje babona ukuthi cha impilo ngathi ayinakuguquka lapha eZimbabwe maduze kuthi ukuthi inhlupheko isazoqhubeka nekati laleziko. Dr. Vusu ke wathi ukuthinta kancane lapha yana kubaqapheli bokhetho ababejutshiwe okuyisadeki AU nasenhlanganweni yamazwe ke eCommonwealth njengoba ezwakalisa ukukhathazeka malungana nokusatshiswa kwabavoti kanye nokungalandelwa kwemigudu efanele esikhathi sokhetho. Lezi inhlangano zinamandla angakanani ukuguqula umphumela noma from now on uma kuthiwa zenza lembiko noma isaqoqa lembiko kuzophelelaphi lo mbiko zinawo noma amandla ukuthi zingenza ushintsho? Empeleni kufanele uma ubheka izisekela mthetho zalezi inhlangano zinalo igunya lokuthi ziphikisane njalo zikhomba ukuthi cha iZimbabwe kungangcono iphume kulezi inhlangano uma ingakwazi ukuthi ilandele imigomo yezokhetho ngakho sithi amandla zinawo impela ukuthi kube khona ezikwenzayo kodwa esikubona yikho lokho ikakhulukazi masibheke lokho oqedwe kwenziwa nje yiSouth Africa ukuthi nayo ize iqhubeke ihambe lapha ukuthi ayikho kahle indlela ekhomba ukuthi lezi inhlangano zizimisele ukuthi amalungelo abantu avikeleke kungakho sibona ukuthi mhlawumbe ngaleso sizathu bazohluleka kodwa sinesiqiniseko sokuthi uma bekunalokho kuthanda ukubona ukuthi ngempela abantu nje abangebona laba abangabahola abavotelwayo baphile kahle besizobona iAU isithi cha iZimbabwe ngoba ihlulekile ukuthi yenze kanje asikhupheni ngoba isingagcina isenza ukuthi kube namavukela mbuso abantu kube nempi kwelaseZimbabwe neSABC nayo ibizoshesha ithi cha iZimbabwe ayiyeke lokho ekwenzayo kulungisiswe lolukhetho kubuyelwe phansi kukhethwe mhlawumbe kakusha kodwa siyazi ukuthi awu cha lokho kwenziwe uDr Nevers Mumba yinto engajwayelekile kanti ke nawo bonke laba abanye akade bebheka ezemphumela nabo bayebanikeza ama report akhomba khona ukuthi cha empeleni izinto kazihambanga kahle kodwa ukuthi bona ke iAU yangempela nayo isadeki khona bangakwenza yikho sokusebenza ubone siyazi ukuthi EU kusukela nakudala nabo Jimmy Carter akukho abangakwenza ngoba abantu bazovela ukubasola bethi ngamazwe angaphandle athanda ukubona iAfrica ingaphumeleli. Manje Dr. Vusi ke sesiphetha nje ke ukuphuma mhlawumbe emangathiwa ke kuyenze ukuthi izwe laseZimbabwe liyakhishwa kwiCommonwealth lokho kungaba namthelela muni? Ake ngitho kokuqala nje belifaka isicelo esokuthi libuyisele kuCommonwealth kusobala ukuthi ngeke samukeleke leso sicelo lisazoqhubeka lihleli la ngaphandle kanti ke ukukhishwa kweZimbabwe ezinhlanganisweni ezihlukahlukile ezalapha phansi emhlabeni kusho khona ukuthi okokuqala sikhumbule phela sinoxola ukuthi iZimbabwe ayinayo imali yayo isebenzisa imali eyamanye amazwe afana neMelika neRand la South Africa kancane nePula kusho khona ukuthi iZimbabwe ingayithola isenkingeni enkulu kakhulu ngoba ingasanelisi ukuthenga impahla le eyithola ngaphandle kwelizwe ikakhulukazi uma ingasenabo abantu abasebenzisana nayo ngoba bebona ukuthi akufanele basebenzisane nombuso onobugebengu phakathi. Hayi Dr. Vusi sibonge kakhulu ke ngesikhathi sakho namhlanje ekseni ke sikufisele nje ke nosuku oluhle. Angibonge nami nesuku oluhle. Mbukeli ke njengamanje ake siphosa amehlo lapha esimeni sezulu sibone ukuthi kumi kanjani namhlanje.
siphinde sikomkele embukeli ekhaya jikelele usahlezi naye umamtshali wakwamwali kanjalo uhamba nokholosa kwalubisi intokazi yaphaya kwaXhosa kuphi nendawo uhlazo ngibamba kanjalo nganiyazi ngazi hayi bekuninda kuxelela ngoku uzawuthi xa ndikumema emtshathweni wami uzofaka location hayi ukwazi uyifaka ilocation emakhaya kaloku mna deep ufuneke ukhonjiswe xa wehla nto ye uyabona pha zawehla ufuneke nemoto uyishiye lokugcina namhlanje kokugcina ne yes kwabhaca intokazi yale kwabhaca kwaXhosa usakhuluma nje ke indaba zakwabhaca uyazi ukuthi lapha kwaZulu ke kulempela sonto kunomkhosi womhlanga hawu have umuhle umkhosi womhlanga have kumnandi ubone intombi seyigcwele laphana seziphakamisela imhlanga yazo seyicula into enhle ye culture ezize izinto thina amaZulu esigqajayo siqhenyayo ngayo singafisi nokuthi siyibone ishabalala ngiyazi ukuthi ngisazokhuluma nomntwana sonkweni akasitshele ngeinhlelo ukuthi ihamba kanjani kodwa sengizwile umzulu director athi uyaya emhlangeni nami ndihalela kuye because ndandiyile last year cha ke mina ndihamba inciyo le yakwaXhosa ngicela ungimema ke nami ke nokuya kaloku intombi kanti azikhihlwele no niba ngapha yakwamasango nina enisele nayihamba lendlela inyawo zenu zinodaka kodwa ke nami I mean ndafumana experience kwaku last year during the coronation kwakuhle kakhulu wena ukubona amantombazana akwaZulu ezinca futhi ayibona into abana bayazinca and surprised ngomnye xa ndimbuza into okubana why ukhethe uba uzigcine uthi ukuze isilo sijabule into ethi noba uyajonga ihistory yakudala wawufumanisa into okubana ikumkani inkosi izizo ezazigayida isizwe so the fact that kusekhona umntana usithi no isilo so that sibe proud ngam kithi wow kusho ukuthi isilo it's like nguYesu wabo which is beautiful so yabanhle kakhulu I cannot wait ukuva udliwano ndlebe nomntwana ba uzawuthini asivele ke sishone khona ke siza ukuthathini ke amalungiselelo mbukeli ke njengoba ususemome nje ke umkhosi womhlanga thina amaZulu ke sizobe siphume ngobuningi siyokwethamela lomkhosi kanti njengamanje kocingweni sizoxoxa ke ngeyithinta indlunkulu kaZulu kanye nokunye kwenzekayo ukhona ke umlomo wengonyama kaZulu umntwana wasonkweni umntwana uAfrika Zulu mngonomnyama siyakhuleka sabingelela sabangani umsakazi wesizwe bingelela kwenkosazana naye lapho e-studio sibonge kakhulu ingabahamba kanjani ke amalungiselelo omkhosi omhlanga siyazi ukuthi hawu sekuzinsuku hayi konke kumumumo mayelana nomhlanga ngoba siphuma kwi-weekend lapha sinomhlanga khona oqala osemachobeni le engwavuma sekuthi le weekend siyayona ke sesibona umhlanga omkhulu ke lapho zonke ke intombi zobe seqhamuka konke amagugu omhlaba ase South Africa yebo mntwana sonkweni ungathi nje ke ukuza kweintombi lapha emhlangeni njengoba zilungiselela nje ungathi mhlawumbe njengoba besayilungiselela manje ikuphi ongakwedlulisa kubo mhlawumbe kuwamazwi angaba umphako ngaphambi kokuthi beze icela nje ukuthi intombi iphephe nalabo driver azobe ihamba nabo benze sure ukuthi ziyaphepha usake saba nenkinga emnyakeni edlule cishe yakhumbula izingozi ezenzeka ezagcina zihambe nemphefumulo yabantu ngakho ke kubalekile ukuthi intombi zibheke iphephe kanti futhi kunesimemezelo uhulumeni ake asenza ethi intombi ezingaphansi ka-16 kuzulungu ukuthi zisondele emhlangeni bengisasilandela ke nami ukuthi simayelana nani ngoba umhlanga lokwaqala ingane zihamba eminyakeni emincane kakhulu kodwa ke asiyazi ukuthi imithetho isho ukuthini mayishintsha yebo mntwana sonkweni ke mhlawumbe nje ungaka nje usixoxela ukuthi kusibeka nje esithombeni sokuthi uma ngabe kuzoba nomkhosi omkhulu njengalona imapha amalungiselelo asuke khona endlunkulu ngaphambi kosuku indlunkulu yahlangana ibhekisise zonke inhlelo abantwana abahlukene abaqhamuka endlini ezihlukene ababamba amaqhaza ehlukene ukulungiselela usuku kubhekwe ukuthi intombi ezayo
ngegodi zegodi nalo makhosi ngoba intombi ziqhamuka egodini zamakhosi ngakho kuba nalo lot of liaison nokuvakashela lezo ntombi lezo ukuthi zihlolwe lapho beheza khona maningi nje amanye amalungiselelo ke aba ama logistics athinta uhulumeni ngoba sazi ukuthi lo mhlanga wenziwa in partnership ne Department of Art and Culture ngaphansi kamhlonishwa uMEC ubaba uMahlaba. So ezinye indlela eziningi ke ekahulumeni ke azanazo ke sizoqedela ukuthi wonke ke amalungiselelo ama logistics ukuthi ahambe kahle. Okuningi akubonakali ngoba kusekulapha emigungundlovu ema-ofisini kaPrima kahulumeni. Siyezwa ke nokuthi seyiguqukile inhlelo zomkhosi womhlanga eGoli. Ungake nje uthi ukusenabela ngalolo daba? Hayi ukuthi kuguqukile ukuthi kuzodinga ukuthi kube nohlelo oluphelele nohulumeni waseGauteng ngoba kubalekile ukuthi abantu baseGoli egcineni nabo behanjelwe inkosi intombi zakhona zikwazi ukuthi ngoba akuzozonke ikwazi ukuthi igcine ifikile kodwa lelo hlelo lelo kuba wazi ukuthi ama logistics akusiyona into elula ongathi ngonyaka wokuqala sengabe sekuhlanganiswa ngicabanga ukuthi kulokhu kuzobanjwa umkhosi welembe then kunyaka ozayo then kuzobe sezikhona inhlelo zomkhosi womhlanga ngoba phela ezinye bizodinga ukuthi utholakala location umkhosi womhlanga siyona umkhosi ongavela ube noma ikuphi kuyadinga ukuthi kube khona ama developmental athile ahlelwayo njengama infrastructure athile azovumela nesimo sokuthi lo mkhosi wenzeke akusona nje into ongavela uyenze egroundini iyalikanisa. Uqinisile Ndaba Ezitha ngoba phela siyazi ukuthi na umkhosi womhlanga lo ukuze phela wenzeke intombi kufuneka zihambe zifikele esigodlweni okusho ukuthi mhlawumbe singabona sekuba nesinye mhlawumbe isigodlo lapha eGoli in the near future. Khona kuzobaleka ukuthi ingonyama ngoba amaZulu abathanda ukuthi ingonyama yawo ilale emahotela kugcina kubalekile ngoba ngokwemephu yakwaZulu iGauteng i-under iKwaZulu indawo yakwaZulu noma usheka kuyibongo zamakhosi labebonga nje babonga ngakho lokho ukuthi umbuso wenkosi uSilushaka uhamba uzofika iphi ngakho ke kuzobaleka ukuthi kube khona inhlelo noma ngeke kube iresidence enkulu kodwa kuyodingakala ukuthi isilo sibe neresidence lapho eGauteng. Mntwana mangabe sithi nje ke ukucezuka kancane kwezomhlanga siyezwa ke ukuthi umntwana uSimakade uthina kanjani uzonqoba enkantolo njengoba namanje esesembangweni esikhundla sokuba ingonyama yesizwe samaZulu. Msakazi sekujwayele lokho ukuthi cishe kuzo zonke iwombe baqalwa ukuthi beye enkantolo ngoba nakho ukuthi enkantolo bakuyibona ababeqale lonto ukuthi welo nenkosi kuwe enkantolo ngakho ke uma kuzoba umkhosi bebe nawo lo msindo oba khona benzela ama press conferences inhloso ukuthi bethuse abantu bengonyama ukuthi belahlekelwe yithemba kodwa ke zonke iwombe zenkantolo lezabazanazo ingonyama yaya kuzona yayiwina yayinqoba zonke kumanje umuntu obangayo akusiye umntwana uSimakade kuphela umntwana ubuza abanye basaba ukuvela ngoba into ekhona la ukuthi ingane yomakhenika ifuna ukuba umakhenika wonke umuntu ufuna isihlalo akusiye umntwana uSimakade kuphela hayi ukuthi mhlambe uyena ophoza ithread esilweni manje kuyisimo nje esibi esithi asidabukele isizwe sakwaZulu enesilo siyasikhulekisa kulama challenges asibhekene nawo ngoba ekugcineni kuzodinga ukuthi bagcine sebamukela bakwabo ukuthi ngoba sesihlalweni is not a temporary arrangement usesihlalweni permanent. Ngoba yebo Ndaba Ezitha ngoba lokho impela phela
ukulokhu kuyiswa nezinkantolo kubonakala kuzodala olunye uqhekeko njengoba kuyiwa nje ezinkantolo engabe ke ukuya ezinkantolo iluphi uqhekeko mhlawumbe osengadala sengiyabona esizweni nje sonke ke samaZulu sengisho endlunkulu khona ukuthi okusho ukuthi kusaqhubeka ukwesekana akakabi bikho kahle hle akulula ukuthi ukwesekana kube khona uma kusekhona umuntu ofisa naye kuba yisilo futhi nje kusafunekele thina njengendlunkulu sikhule sonke ngoba as long as umbango ufike njalo makuba nenkosi entsha siba nenkinga yombango kodwa awufike udlule kodwa kuyaqala ke kulokho ngoba sekukhona abantu bangaphandle abafaka imali eziyizumbulu sekuyiprogram yangaphandle akusesiyona iprogram yomndeni iprogram yangaphandle ngoba izimpi zomndeni siyazazi ukuthi zilasta how long kodwa ke siyabona ukuthi siyabona ngoba wabona babuye bephela amandla sebeqhekile manje sekhona nomunye wesibili umntwana ubuza sekuphenduke nje into esa World Cup kodwa sizoyilandela ukuthi iphele laphi ekugcineni imvube yomhlaba iyabusa and ikhulekisa isizwe ukuthi okwenzakalayo isizwe asingadideki imvube isesihlalweni and ngoba ubona nje benza ama campaigning amaningi ko TikTok manipulate ama video befaka ama voice note emavidweni athile ukuze isilo sibonakala njengomuntu ongekho fit to rule for amaZulu ngakho nje sicela ukuthi uZulu ngoba kuyemhlangeni angayokuthi uthathideke ingonyama labo izobabona ezinkantolo lezo inkantolo abayibizele kuzona. Yebo, mangabe sekufika ke ezinkantolo mntwana wasonkweni singabona yini mhlawumbe inkantolo ithatha esinye isinqumo esingeke sesinambithisiseke kahle mhlawumbe ohlango oluthini lweni. Ngoba umsakazi wazi ukuthi inkosi yalandela wonke ama processes aseSouth Africa kuze kufike esibeni inkosi icertifywe ipresidency ithole icertificate sayo kodwa kubalekile ukuthi abantu fanele bazi ukuthi inkosi iyazalwa msakazi inkosi ayakhiwa izinkantolo ingonyama yayile ngoba yayibizwe ibona beyifuna inselelo so yafika ke izinkantolo yabhekana nabo ngqo yanqoba zonke izinto ngakho ke asikho into elindelekile isinqumo esibheke eceleni ngaphandle kwesinqumo sokuthi inkosi iyinkosi njengoba sazi ukuthi ingonyama kaZulu iyodwa angithi konke lokhu kwenzelwe khona ukuthi kusabisa abantu create instability ebantwini. Uma ngabe ke sesibuyela emkhosini womhlanga siyabona izintombi ukuthi ziyanakekelwa ingabe einganeni zabafana khona nihlele kanjani ke ukuze nabo nibadodise babe amadoda aqotho kusasa. Abafana ke banomkhosi wabo obhekene nabo kuthiwa umkhosi okweshwama oba ngoDisemba unfortunately ngoba ingoyami isana ngena kuyi process anyana ukuprepare lo mcimbi lowo ngoba uthi awube nama complications here and there kodwa ke abafana banomkhosi wabo umkhosi okweshwama lapho sokwakha khona insizwa isizwe umsakazi. Uma ngabe ke sekuyumkhosi wakweshwama nje ke mntwana wasonkweni mungathi ukusenabela ukusichazela ukuthi mhlawumbe kusuke nakhona ngabafana baphuma endaweni ezahlukahlukene bona ke kujwayele ukuthi kuhlanganelwe phi nanokuthi mangabe sekuhlangenwe iziphi mhlawumbe izihloko noma izingxoxo okusuke kudingidwa ngazo. Msazi umkhosi wakweshwama kusuke kumkhosi oba khona lapha enyokeni kodwa ke umkhosi include isiko leli abamhlophe abake bazama ukuchallenge lokubanja kwenkunzi lapho ke insizwa esencane esaqinile ngelesibayeni zibambe ziginqa khona inkunzi lo mkhosi ukupophula kakhulu kwaZulu ngoba amakhosi amaningi kwaZulu impela abenawo lo mkhosi. Sibonge kakhulu ke mntwana wasonkweni ngesikhathi sakho nje sibonge ungadinwa nangomuso. Msazi kubonga mina kubonga indlonkulu kubonga indlulani ithukobo siyabonga kakhulu ngokuthi sikwazi ukuthi sibeke isizwe esithombeni kuyinselelo esiqhamuka namhlanje kodwa siyabonga ukuthi uNkulunkulu ukhona isizwe sizonqoba msakazi.
Amen. Sibonge kakhulu. Mbukelo ke bekuwumntwana sonkweni umntwana uAfrica Zulu besixoxisana naye mayelana namalungiselelo omhlanga njengoba sazi ukuthi kule mpela sonto lapha kwaNongoma kuzobe kunomkhosi ke womhlanga lapho intombi zizobe zilibangise khona ke ukuyobungaza lolu suku. Njengamanje ke mbukeli ke sinje ke qu 8 lo siyabuya emva komzuzwana masibe sobe sesiphethe ihamba phambili sesingene ehoreni lethu lesibili.